Greetings molweni, sanibonani siphinde sinamukeleke kolunye uhlelo lwe-Durban Network. Igama ke ngusabelo Ndabase umfana le phansi emkhomazana amazwi sisovula ngawo namhlanje awokuthi in life you just need to create a habit, you live and breathe that habit. Let me repeat that, you create the habit, you live and breathe that habits. Kanti ke namhlanje e-studio sivakashele uNkululeko umfokalanga weSosi Design futhi siyakwamukela e-studio. Unjani futhi siyaphila nathi? Hayi kungcono ke futhi nathi kuyaphileka. Mfowethu ngicabanga ukuthi asiqale la le design logo ogqokile outfit ogqokile, is it from your own hands? Yeah, is it from my own hands. Ngaqala nje ukuthunga from 2021. Ngisanda kuphuma esikoleni because bengifunda izipho zonke from eMatshana endaweni yaseMpangeni. Mhlawumbe omunye umuntu vele angafisa ukwazi ukuthi uNkululeko ubani, ukhulele kuphi, wakhula kanjani and stuff up until you reach to an inspiration of getting to a designing world. Alright, so uNkululeko la usuka eMpangeni endaweni yaseMatshane, ngiqala ukuthunga ngo2021 lapho khona sengiqeda isikole because bengifunda izipho zonke high school. Ngaqeda ngo2019 ukuthunga nje into ebengiyithanda vele kusukela ngifunde primary because ngiyakhumbula ngisafunda grade 6 cause umshini ngangingenapha by the time ngadweba nje phansi ngathenga indwangu ngihambisa umuntu wayethunga wakhipha lento engangifisa ukuthi engenzele yona nje because ngiyakhumbula sengizoya high school ngangigqoka into esuka ezandleni zami. Wow, indala lento kuwe. Hayi indala. Cathi into ephila nje egazini nje. Iphila egazini. Yeah. Kunokwenzeka mawukhula most of the time uthola ukuthi mhlambe as young as 7 to 8 years uthola ukuthi kuzoba nento ozothi maso uyibuka mhlambe after 10 years ubo oyenzayo ngaleso sikhathi mhlambe soyibuild yaba iprofession yakho ubone ukuthi no leyanto le yayisign yokuthi mina ngizogcina sengilo muntu. So umbuzo wami uthi uma ukhula ikhona yini inhlesi yento okade ujwayele ukuyenza egcina ikhomba manje ukuthi vele kwakubonakala ukuthi uzogcina wenza impahla? Yeah, kwakukhona because inkinobho zama-shirts makuthi liqashukile nje ngangiyifakela mina njengokunciphisa because bengumuntu othanda istyle kahle. Oh yeah, that's why nasesikoleni baze bangibiza uSosi because bengumuntu ogqoka kahle oyithandayo nje. Yeah, so nje into enestyle nawe bekutholana kakhulu. Bekunama design engicabanga ukuthi wakhula ngaleso sikhathi ekhona, kunempahla owakhula ngaleso sikhathi zikhona ezazitrend kuyizona ezazigqokwa ngaleso sikhathi. Mhlawumbe lezo mpahla za inspire kangakanani career yakho? Za inspire kakhulu because ngiyakhumbula khona amabhlukwe kwakuthiwa ama-cargo shorts lawa ayinentambo la namaphakethe amakhulu. Yabo nje kuyimanje nje nginawo ama-cargo pants engiwathungayo njengamanje amahle kakhulu and futhi abantu abawathanda kakhulu nombono ukuthi umuntu egqokile ngathi hey elaphi ke leli celebrate because umsebenzi wami hayi bawuncome kakhulu, muhle kakhulu nje yonke indawo la ngiqhamuka khona kuthe wayi uhlukile kakhulu. Yeah, you can see kunomuntu othola ukuthi mhlambe mawukwi field ethize uyena obukela kuyena, siyazi ukuthi when it comes to designing well David Tlale, you can name them baningi. So imuphi lo muntu ovelele kwi designing world ongathi ayilo bengisika kuyena iphethi? Khona ubhuti kuthiwa Mac G Designs ngicela uhlala phesheya njengamanje kodwa wala eSouth Africa umuntu ebengibukela kuyena kakhulu because bengifisa ngisho ukuba uyena because hayi into yakho uyayazi kakhulu. Uyayazi. Yeah, sibuyele back esikoleni. Khona ukuthi mawuthola ukuthi umuntu owenza into ethize uthola ukuthi uconcentrate kuyona kakhulu mhlawumbe uzogcina uluza ifocus ezifundweni kanjalo at the young stage already bese uthanda ukudesign bekunga affect izifundo zakho? Bekungayi affect yabo kodwa enye into ebengiyenza umusic yabo bengiwenza nawo kodwa into eyangidonsa kakhulu iyona i-fashion designing. Yeah. So bokulokuthanda i-designing over umusic? Yeah, ngoba bengishilo nje since from grade 6. Yeah, kuze kube manje. Abazali bona
isikhathi esiningi sikhule emhlabeni noma nje kudala namanje it's still happening, especially in a black societies, in black communities, whereby uthola ukuthi abazali bazokutshela ukuthi kumele wenzeni, hamba ofundele ukuba intoni, hey fashion design. Ngithola ukuthi they lack that understanding of knowing ukuthi nalento can be a career. Did you overcome such obstacles whereby abazali bezofuna ukukuchuzela ukuthi yini ekufanele uyenze? Hayi lutho umuntu nje obe straight kakhulu ekukhuleni kwami ubaba. Because ubethi nje hayi umuntu kumele efunde engcono uzoba udokotela and stuff yabo. So uma waye understand kakhulu cause kahle kahle usisi wakhe naye omncane umamncane wami obethunga. So ekukhuleni kwami wayethe vele uzongithatha ngibe ingane yakhe. So waseyadlula ke emhlabeni cause mina kahle kahle ukuthunga akaze ngiye esikoleni ngiyofundela ukuthunga. Ngasho nje ukuthi siphiwe mhlawumbe engasithatha kuyo umamncane because vele ekufisa kwakhe wayefisa ukuthi ngibe ingane yakhe. Kwasho ukuthi hayi ubaba wathi hayi uyanqaba because mina oqala ekhaya. Yes. Oh inkosana. Yeah. Indlalive. Kuthi uma sibuka ngeside lamamncane wakho we can say lento ibuya lapha ya emumva kahle kahle. Yeah singasho kanjalo because kancane thola ukuthi umuntu yabona nje ngoba ngiqokile ngathi umuntu hayi wakufundela ukuthunga cha akaze nje ngagcina esikoleni then ngazama ukuthenga umshini yabo because ekhaya nje besingamile kahle ngakhona la ngathola khona umsebenzi omncane ngenza lokho nalokho. Kwathi ngo2021 usaqala unyaka ngathenga umshini ngabuka ku YouTube ukuthi kwenziwa kanjani ngayikhathela ngathunga lapha isandla sasaqine kakhulu because kwakunzima yabo kodwa kwahamba kwazenzakalela kuze kube imanje. Mhlawumbe umunye umuntu mostly mawuqala i-career ethize nakuba nama obstacles whereby uthola ukuthi awunayo funding in terms of assemblisha everything ozoyidinga along the way, ukuthenga indwangu zonke lezo zinto imishini. Kube njani nje kuwena une eager yokuthi ube nezinto but uthola ukuthi financially you are not supported or funded to have such? Kube buhlungu kakhulu because ngoba bengishilo ukuthi ekhaya vele isimo besingekho sihle. Yes. Ukuthunga bengikuthanda kakhulu because umshini ngayithengela mina. Yes. Then ngafunda lapho nalapho. Then ngo2021 cansi wawuphakathi ubaba wadlula emhlabeni. Uma wasala nathi waqhubeka wasikhulisa. Then ngo2024 last year November. Yes. Then uma wase edlula na emhlabeni ephethwe cancer. Then sele nje sizingane njengamanje. Kwase kwaphuma ivideo kuyithuleleni bezosisiza ngokudlula kwamaye emhlabeni. Yeah ngiyambona ithuleleni. Yeah kwase kuvela umama kubheka from eThekwini wafika ekhaya wathi ubona umsebenzi wami omuhle. Wathi uzothanda ukuthi ngisize lapho nalapho naye akanakho ukuphathekayo. Kodwa ngathanda ukuthi engisize lapho nalapho. And kuze kube manje nje ifunding akaze ngiyithole. Kunzima kakhulu nje ukuthi ngenze ezinye izinto. Bengathanda ukuthi mhlambe umuntu mhlambe obukele mhlambe i-broadcast le ekhona ukufaka isandla lapho nalapho. Osoma business bekhona ukuthi besisize because kunzima kakhulu ukuthi ufana omncane unale talent kodwa manje imali ayikho. Yabo noma umshini awukho yabo izinto eziningi ngazi ugive up kanti umuntu sazoya phambili yabo kubanzima kakhulu. Kakhulukazi abanye abantu bayisebenzisa iplatform mhlawumbe yokuxhumana nabantu abathiza asebenegama ukubathungela so that they can get their name out there and stuff. Mhlawumbe wena ikhonto njengale ukhona umuntu mhlawumbe osaziwayo so kuyamdesignela something. Ya bakhona labo nalabo noma ngeke ngize ngibabale ngamagama kodwa nje bakhona nalabo nalabo sengeke ngibathungela before. Let's speak about the identity of your Stish, creativity and lines. Obvious content inspire Stish sakho. Ozosho ukuthi no mangisibuka ngisibone esihlukile from omunye umuntu. Yini inspire Stish sakho? Stish sami ukuthi sihluke kakhulu because mina ngiaccommodator wonke umuntu kahle kahle. It's either unique
yes noma businessman yes yeah. ngiyakhona ukuthi ngikwenzele into oyidingayo nase officeini ungene nje ubukeke noma uyowenza music noma stage uphinde uhluke futhi ubukeke ungenye into yabo ube unique yeah kuwena kakhulukazi uma uzoqala into let's say mhlawumbe uzodesign ibhluke noma i-shirt or whatsoever yini esuka isemqondweni wakho? No, into esuke semqondweni wami izinto eziningi ngiyibone mhlawumbe ebusuku mangilele yebo sothi ngizoyiphupha nje maybe i-shirts bese ngiyavuka ukuthi hawu yazi leli shirt ngiye ngaliphupha athi ngizama ukulenza yabo sothi izophuma nje into ibe yinhle and by that time sothi abantu futhi bazoyithanda kakhulu leyo nto yabo isikhathi esiningi nje into makuthi ngiyiphuphile ebusuku abantu bayithanda kakhulu leyo nto mhlambe do you have certain favorite colors othanda ukudlalela ngakona kakhulu especially entweni othola ukuthi usuke ufuna ukuziqokela wena? Yeah, black and white nje. Black and noma white. kuba white. Yeah. Uyawuthanda kakhulu. Ngiyawuthanda kakhulu white. Uzibona ukuphi nje eminyakeni ethize mhlawumbe in the next 5 to 10 years? Ngiyibona ngikude kakhulu because isifiso sami ukufika ngisho phesheya. Yes. And nje nani ukushintsha isimo sasekhaya abafowethu laba abancane bekhona ukuthi nabo ngabe khula bethola isinko. Befunde ikoloni rights because asikhonanga nathi ukuthi sifunde ikoloni rights ngathi sisakhula yabo bengifisa nje ukuthi bekhule kahle ngibasize lapho nalapho ungabe ukuthi sekuthiwe eyabazali abasekho but sicela usizo ngokuthi nokuthi angisakhona ukusiza lapho yabo kodwa nje ngifisa ngiyibona nje ngibusinessman omkhulu kakhulu around South Africa esikhathini esizayo esikhathini esizayo but mfethu enye into engifuna ukuyithola kuwena ukuthi uma ngabe uzo designer kakhulukazi mhlawumbe bakhona abantu around the area yakho othola ukuthi ukhule uba designela izinto noma waqala wa design izinto zaqhoko wena before ukwazi ukuzi approve ukuthi no lezi zinto sezingaqhokwa nabanye abantu? Mina ngaqala ngayidesignela mina ngayiqhokela mina because bengishilo eqaleni ukuthi umuntu vele obeyithanda izinto ke mina uthanda ukuswenka kakhulu so ngathi nje ngathenga umshini ngayithungela awu ngathunga ngaqoka ngabona abantu bayithanda lento le so njengamanje ngiyabathungela nje kakhulu abantu abaningi kakhulu ukwazi ukuthunga izinto ezihlukene njengoba ushilo ukuthi u designer from street wear up to office type wear kanjalo o casual zonke lezo zinto what does it take ukuthi ukwazi ukudlulela la uye la udlule? Siyazi ukuthi abanye abantu uthola ukuthi if umuntu odesign izinto ze tradition uncika kakhulu kulento ze tradition ithola ukuthi yona into azama ukuyimaster. Omunye uthola ukuthi mhlawumbe udesigner I denim, he just base himself on a denim, yonke into ayenzayo it has to do with the denim. But here is yourself la ukhuluma ngokuthi uthunga from all aspects of fashion, like from casual, from streetwear, the tradition and stuff. What does it take ukuthi ube nesandla kuzona zonke lezi zinto nje bazihluke kangaka? Kahle angifuni ukuthi angithanda ukuthi iSSY designs noma iSource design kuba ukuthi umuntu uyigqoka mhlawumbe ema ukuthi uya mhlawumbe uye office kuphela. Ngiyafisa noma emdansweni noma eclubini ekhona ukuthi ayigqoke yabo. That's why ngokuhamba kwesikhathi bengifisa nje ukuthungela nawo wonke amantombazane ingubo and stuff because lokho bengingakakufundi kodwa nakho ngizokwenza nanezicathulo yonke into kahle ngifuna ukwenza nje yonke into yabo. But take us through the process yokuthi ukwazi kanjani ukuthi kade uthunga into zase office but uphinde ukwazi futhi nokuthunga as a tradition. Uyahlala phansi mhlawumbe uzinike isikhathi. I think it's a process phela ukufunda because lezi zinto zinezitishe ezingafani zinama numbers angafani, so kuwena kuyaye kwenzeke njani? Ngoba ngisho nje kushuthi into esegazini yabo ngiyahlala ngibuke mhlawumbe lapho ku social media yabo ngibuke ukuthi hawu
yazi ma umix ukhala kanje kuba kuhle mhlawumbe ku streetwear ma umix ikhale kanje mhlawumbe black and white ku formal or casual kuba kuhle kakhulu futhi. Yes. Sikhulume ngegama Sosi Design. You said like it's just a name labuya usasesikolweni. What was the inspiration around the creativity of that word? Kushuthi ngisafunda isikole ngangine brand vele. So i brand yami kwakuyi the exits. Ngisafunda grade 11. So ngaphusha leyo brand kwase qhamuka igama elithi Sosi. Shuthi lelo gama lesho ukuthi mhlambe njenge drip kusho ukuthi ugqoke kahle uclean. Lasuka lapho. So lona njengane Sosi Design does it has a label mhlawumbe ukuthi ezimpahleni zakho njalo uyayi-attacha leyo label so that umuntu might know ukuthi impahla ebuya kuwena. Kuyenzeka njengoba nawo nje ubona uSlow umele wona uSosi Design akukancane ukuthi impahla uyigqokile from SSY Design noma iSosi Design ingekho label yakhona. Let's say uthungela mina into mhlawumbe engizicelele yona ukuthi ungithungele yona. Do you put that label or it depends with me ukuthi ngiyafuna libe khona noma cha? Okwamanje kuyaphoqa ukuthi libe khona because ekugcineni ngisuke nami ngiphusha umsebenzi wami yabo. Ufuna ubonakala ngisho uphesheya. Let's say nje ngiyakwenzela into uyahamba yaphesheya nami ngiyajabula ukuthi hayibo SSY Design noma iSosi Design ifikile nakhona phesheya. Nganza kwethu sihleli nonkululeko umfokalanga ake sithi shwi entengisweni. In an ever-changing world, security is more important than ever. At Native Guards, we provide top-notch security solutions tailored to your unique needs. From corporate offices to residential properties, our highly trained team ensures your peace of mind. Professional, reliable, dedicated. Trust Native Guards for comprehensive security services. Contact us today for security you can trust. Call us now on 07840266712 or 067795555946. You can also email us on info@nativeguards.com. Our website is nativeguards.com, and you can visit us at our offices. The number is 2030 in Diaconia Center, Durban. Native Guards, your shield of safety. Welcome back. Isiphinde sinamukeleke kwi-Durban network uhlelo ke lwakho luyingqayizivele vele igama ke ngusabelo Ndabase. Sibonga kakhulu kulaba abahleze besupporta wonke ama episode esiwafaka lapha ya ku YouTube, ama clips esiwafaka ku TikToks, ama clips ezwele esiwafaka ku Facebook, ngasilandela ke kuzona wonke ama social network from X, from Instagram, Facebook, Twitter and YouTube. Siyacela ke ngani zakwethu ukuthi niqhubeke nisupporte lolu hlelo. Sisasenaye ke uNkululeko umfokalanga weSosi Design. Man, crazy and amazing and unbelievable design. Niyambona nje nani ukuthi ugqoke kanjani, you know. This is a South African made. This is a KwaZulu Natal made. Empangeni made. Sewasempangeni, right? So konke lokho enikubona ngani zakwethu kudabuka kuphi, kudabuka empangeni. So I think it's also a privilege to have him in studio ezosixoxela ngayo iSosi Design futhi asiqhubekele phambili. Ngicabanga ukuthi esikhathini esiningi eSouth Africa kubantu abamaciko abadesignayo be-creative arts, that's how we call it. Kune-lack enkulu kakhulu when it comes to funding, you know, from different initiative, we can say, like the private institutions, the public, which is the government institutions. Abafuni ukuxhasa, kune-lack eningi, you know. We've got so many stories of different people telling ukuthi hey kade ngangifaka ama proposal labantu abasilaleli, labantu banjani. Have you sort of tried wena yourself mhlawumbe ukufaka i-proposal to say here is me uNkululeko weSosi Design, I'm trying out
this is what I want in future and ngishoda ngo1 no2 no3 no4. Kuningi kakhulu bhuti, kuningi kakhulu ngoba bengishilo ukuthi bengifisa kahle ukuthi umsebenzi wami uhambe nje uzofike naphesheya. Isifiso sami leso sikhulu kakhulu. Nanokuba nezitolo zami nje yabo SSY design ibonakala endaweni eziningi njengako Cape Town, Johannesburg, yabo, Durban, since ngise from Empangeni because njengamanje nginalo ioffice elincanyana la elikhona Empangeni. Ngibonga kakhulu mama kubheka ufaka isandla ungisizile kakhulu. So kunzima kakhulu mawuzo ku-industry leyo yokuthunga nokunye because siyazama thothi siyacela sifake isicelo lapha thothi uzolinda isikhathi eside yabo kuze kube manje nje ziningi indawo engingafaka ukuthi isicelo but akaze kulunga noma ngeke ngiyibize njengamagama but ziningi kakhulu. Njengoba bengishilo nje okunye bengifisa ukuthi umuntu onakho okuncane ekhona ukuthi esisize ukuze ezokwazi ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili because isifiso sami ukubona nje nabanye intsha ngiyifaka ngaphansi kwe-SSY design siyathunga senza yonke into so mhlawumbe sizothungela izikole singabe ukuthi sothunga umswenko kuphela yabo noma sothungela amanesi kuningi kakhulu because bengifisa nje ukuthi inkampani yami ikhule kakhulu and ishintshe imindeni eminingi. Yes. You just struck exactly to a point that I was thinking ukuthi mhlawumbe have you sort of approached ama-institutions anjenganey'kole, ama-institutions anjenganey'bhedlela? Absolutely, definitely they can try to do something for you ngoba abantu labo abanezinto abazigqokayo ey'thungwayo abantu abahlukahlukene. So for which I think uma ngabe nawe ungababonisa ama-design akho, I think they can do something. Uke wabazama abantu abanjengale. Khona isikole engangazama sangasekhaya iAmangwe Primary. Kwaba ukuthi ke mhlawumbe ukhona umuntu nakhona osathungayo and kunzima kakhulu ukuthi bethathe umuntu osamncane because umuntu osamncane usuke sanamaphupho amakhulu. Ngenzeka ukuthi uzoqala ukuthunga bathungele bese phinde yabashiya endleleni. Abantu abaningi bashawa yilokho njengezikole kanje. But kwezinye indawo bengaze ngizame. Bungakazi uzama. Mhlawumbe bakhona abantu osokuba approach nga direct umuntu ozokwazi beside ukuthi uzo approach abantu okuthola ukuthi mhlawumbe bahlangene bayi group but umuntu ozokwazi approach with no but bani ngenza u1 no2 no3 and ngidinga usizo there and there ikhonto wayenza njalo. Bakhona but umuntu ebengathanda nje ukuthi ngisize kakhulu since kulu eseDurban naye uDJ Tira makuthi mhlambe nawe uyayibona ivideo le ekhona ukuthi naye mhlambe engisize lapho nalapha and bengafisa ukuthi ngimenzele nabanye abaningi because isifiso sami ukuthungela wona ama-artist. Because I also believe ukuthi enye indlela ngoba ama-artist ahleze esemehlweni abantu azabantu abahlukahlukene aya nasendaweni ezisuke ziveza ingqephu kakhulu njengo Durban July kanjalo. So I think nabo abanye abantu futhi ongabasebenzisa ukuthi umsebenzi wakho ukwazi ukubonakala out there. Iqiniso lelo bhuti kunjalo because baningi nje abanye sengibazamile noma ama-artist lawa amancane asafufuza ngeke ngawazama nakwagqokisa yabo ukuze umsebenzi wami uzobonakala. Phingigqokise nama-podcast anjengo Durban Network nakhona izinto ziyakwazi ukuthi zibonakale baye endaweni ezihlukahlukene. But ukhona umbuzo lapho ongafisa ukubuza Nkululeko. Nkululeko mhlambe ukubheka kakhulu ukuhluka kwe-design yakho njengompesikade ke wamention ukuthi kunamanye ama-designers enza isitayile esifana mhlambe nesakho nje sengibheka kakhulu ngale ndlela ogqoke ngayo namhlanje David Hlale mhlambe nabanye noMacchile omshilo mhlambe wena uyazibona so kuya level yabo yokuthi mhlambe ugcine usuthungela abantu abaya kuma awards kanjalo ube nesitolo esipremium to a level ukuthi sidila ngabantu abasuke beya emcimbini ethile balekile. Isifiso sami leso but kunjalo impela ngiyafisa nje ukubonakala mhlambe nami
Thothi mhlambe nangu DJ Tiri ugqokile uya kuma awards noma nangu Big Zulu yabo. So kuningi kakhulu nje. Kuningi kakhulu kusemqondweni wami nasenhlizweni yami. Yeah. Mhlambe ke futhi asithi nange uBig Zulu uya kwi-event uthi mthungele. What are your expectations? Ukumaketheka kuphela or ubheka ukuthi akukhokhele or mhlawumbe athenge indwangu ukuthi ukwazi ukuthunga leyo nto? What are your expectations? Yokwamanje igama ukuthi nje liqhubekele phambili. So ngabe ukuthi mhlambe makuthi kukhona nakho engakhona ukuthi mhlambe efake lapho nalapho, but makuthi naye akukho ngakhona ukuthi ngumthungele igama liqhubekele phambili. Because isifiso sami ngifisa ukubona igama lebusiness lami libuyela phansi. Yeah. Okay mfowethu, enye into enokwenzeka la kwi fashion world abanye abantu ba customize impahla. Mhlawumbe uthola ukuthi kune design ezohamba ivele mhlawumbe ebhubesi on a certain movie, mhlawumbe on certain aviators kanjalo uthola ukuthi uzobona umuntu eseveza into ezifu uyithungile kanti no uyicustomizile from a very popular picture. Uthola ukuthi mhlawumbe thina singayazi sizitshela ukuthi i design yakhe kanti no akusi design yakhe, it's something I customize somewhere why trace mhlawumbe I pattern yakhona. Uyazenza yini into ezinjalo? Lutho angizenzi into kanjalo and because leyo nto iyababulala kakhulu abantu abaningi because kuyenzeka ukuthi umuntu omkhulu uzothatha from I design yami nje le ngoba ngiyithungile bese yayishintsha noma ithatha njengoba injalo bese yenza ngendlela yakhe. Leyo nto iyasibulala kakhulu because mina ekugcineni ngeke ngize ngithole lutho. Yabo kungcono umuntu approach ukuthi no mhlambe source design noma source ngiyawuthanda umsebenzi wakho. Yabo bengathanda ukuthi senze something mhlambe siyaxoxisana lapho nalapho. Uyabo kunokuthi mhlambe umuntu ethatha into kwenye indawo bese yayishintsha yenze yakhe because leyo nto iyawabulala ama talent amaningi kakhulu and iwabulele futhi kakhulu. Sikhulume ngale ndawo mhlambe osebenzela kuyona right now. Indawo mhlambe engakanani, inemshini emingakanani, bakhona abantu osebenzisana nabo lapho noma just a one man show? Ukhona umama ukubheka lo bengimshilo uyangisiza kakhulu ezintweni eziningi because nje ioffice uyena olikhokhelayo uma so siqhubeke siye phambili nokunye ngiyakhona ukuthi makhona la ngihluleka khona ngimcela ngithi yazi kunokuthi bengifisa ukuthi kwenzeke. So uyakhona ukuthi ngisiza okwamanje nje umshini esiwudinga kakhulu because umshini wami ongusebenzisa usumdala and futhi lo mncane. Umshini engudinga kakhulu industrial because ngiyafisa ukuthunga nama leather kanje. So izinto eziningi nama denim manje lo mshini omncane uyalekha kakhulu. Uyakulimisa kwezinye izinto ugcina ungakwazanga ukuthi uzenze. Yeah, because ziningi izinto ezisemqondweni manje indaba yomshini ukuthi uyangishaya kakhulu because nanomshini lo industrial uyabiza kakhulu. Yeah. So uspend isikhathi esiningi udesignela abantu noma uspend isikhathi esiningi mhlawumbe udesigner impahla othi lezi ngizozigqoka ukuze abantu babone ukuthi umsebenzi wami unjani? Yeah, ngikwenze kakhulu lokho before. Ngisazama ukuthi ngiphakamise igama. So njengamanje abantu abaningi bayawubona kakhulu umsebenzi wami. So isikhathi vele bengispend esiningi kakhulu mina bengiyipromotela mina. Yabo. So ngisho into mangiyigqokile uyasho umuntu ukuthi yazi yakufanele yabo. So njengamanje ngithungela nje abantu abaningi kakhulu yabo nje mangathi uya eoffice zikhona impahla ezikhona eaccommodate wonke umuntu. Uma ukuthi uthanda ukufaka iorder yakhona ukuthi ulifake mhlambe le nto oyithandayo ayikho eoffice ngaleso sikhathi. Yakhona ukuthi ngikuthungele leyo nto mhlambe emcimbini noma yakuphi. Yeah. Let's speak about support especially on your surroundings indawo ohlala kuyona. Abantu sebeyazi ngawe bawusupporta kangakanani umsebenzi wakho as well bakhuluma kanjani ngegama lakho out there because kunalento ekuthiwa it's a word of mouth whereby uzomakethwa abantu asebeke beza kuwena bamaketha babona umsebenzi wakho rather. So ususpread kangakanani kwi community obuya kuyo?
Hayi endaweni engibuya kuyo ayibangazi kakhulu because ngicansi kuyaqala ukuthi kube nofana omncane mhlawumbe ungayanga esikoleni sokuthunga owenza umsebenzi omuhle kakhulu and bayangisupport kakhulu yabo nje mawungaya ngasekhaya ufika uthi mhlawumbe ufuna usource bazokutshela ukuthi hayi ufana uthungayo njengoba nje nomama owayezongisiza wafika wabuza nje kwathiwa uzocela usource wafike nje wathola kalula ekhaya kwaba simple because bayangisupport kakhulu nabo kusho nje umuntu opopular impela le ngakini ya kunjalo impela yini isigodi sakho ngale sematshani ematshani ematshani sondelene nani nesikhaweni nayiphi indawo nengolezane around ingolezane ngiyayibona ingolezane asikhulume mhlambe nge-social media ukuthi how much have you influenced your social media so that it can bring business for you, it can just grow your brand? Isifiso sami bekuthi mhlawumbe ngithola labantu abaphezulu yabo ngizokhona ukuthi ngibagqokise but okunye nokunye sengikuzamile yabo nje mawungena ku social media yami uyabona umsebenzi ukhona muhle kodwa kuningi kusashoda kuningi mhlambe ngizobuyisa lo mbuzo lo ngoba sesizovala ukuthi what is your long term plan njengamanje as uSosi Design? Njengamanje ukuya phambili bengifisa ukuthi ngibe nendawo yami nje enkulu mhlawumbe nezindawo yabo njengezitolo kanje ukuthi uzokwazi ukuthi ngisho ngathuke nenda ungabe ukuthi uzo order mhlawumbe ku social media kuphela noma uzongifonela kuphela ukwazi ukuthi noma inini uthi mhlawumbe uyaphuthuma uyakwazi ukuthi ngiyendaweni ethile ngizofika ngiyithole le mpahla engiyidingayo yabo ugqoke ube muhle sibuyele nje empilweni social South Africa ikhahlamezwe idakamizwa abafana abangangani abancane they are into drugs abanye ba abuse utshwala kuningi nje i-direction entsheni iyaluzeka lithini uvo lakho ngalokho? Kubhlungu kakhulu because ngibona ontanga yethu abangangathi sebegxile kakhulu edakamezweni yabo abasanandaba nekusasa yabo ekubeni ithini emele sikhuphula izwe lethu sililwele izwe lethu kodwa kubhlungu kakhulu ukubona omunye mfowethu ehlele emgwaqeni engenalo ikhaya thothi kwesinye isikhathi unalo ikhaya yabo kubhlungu kakhulu wena uba inspire kangakanani labo bantu mawubuka ngokuthi wena ukhule umfana wa-understanda ukuthi ufuna ukuyaphi? Yazi kwesinye isikhathi mina ngike ngithola mhlawumbe ngiyayihambela edrobheni thothi because bangincoma kakhulu ngisho kwanabo laba abafethu abahlala emgwaqeni and futhi sometimes ngiyaba understand abanye because abanye abanawo amakhaya kwangempela yabo abanye bangena edakamezweni kunzima ngempela kodwa abanye kusuke ku right yonke into kodwa ngiyakhona ukuthi ngikhulume nabo yabo kuba kuhle kakhulu thothi mhlawumbe untanga yethu uyambona bafo wamuhle waqoka kahle ngiyamtshela nje bafo kunzima impela kodwa akumele ukuthi uyibukele phansi yabo noma kunzima ngisho ngathi usuke ekhaya njani akumele ukuveze lokho kubantu ukuthi kunzima ekhaya emuva yabo because mina ngikholele kakhulu ukuthi ngiyafisa ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya yabo sibukeke endaweni because abantu babukelana phansi kakhulu mawungenalutho so kuba nzima kakhulu so ukhulele emakhaya for which I think umsebenzi okuwona ungabukeka njengokuthi ungenziwa umuntu mhlawumbe okhulele elokishini noma emasababini but into oyenze ukhulele emakhaya indawo yasemakhaya it is not exposed to information eningi kanjalo you know so ngizama ukuthola ukuthi yafika kanjani nje kuwena le idea yokuthi uze udesign ubukhulele endaweni esuka ibukelwa ngokuthi isalele emuva into eziningi azikho kuyona? Ngicansi into esisiza kakhulu iyona i-social media yaba ama-TV esikhathini sibuyele emuva because manje izinto siyibuka kakhulu emafonini because mina ngangibuka kakhulu oSelimathunzi Channel O no khona no life amp khona i-channel eyadlala ngolesihlanu iyona engangiyibuka kakhulu engangiyithanda because engangize ngikhuluma iphutha ngisho kubaba because ubaba wayena ukuthi iyavala i-TV kuyafunda ngithi baba yazi khona phela izinto emele sizifunde la ku-TV yabo kanti nyathi sengifuna ukubuka live kuningi engifuna ukubuka lapha so
You also spoke about music, that you've quitted from music to fashion designing, or prefer fashion designing. Tell us about your music life. Kwakuhamba kanjani? Wawukhule vele ucula noma nje kwaba yinto eyazenzakalela endleleni? Ngicansi kwaba yinto eyazenzakalela because nabe ngikuthanda kakhulu music. Washo ukuthi into engiyithanda kakhulu ukudlula yonke iyi-fashion. Yeah, cause yona ngicabanga ukuthi iphile egazini impela. Iphile egazini. Yeah. Yeah, mfowethu, I think ama-design akho mahle. From le engiyibonayo, I think I've seen something as well, like on social media. Just amazing designs. Akukholakala ukuthi umuntu who didn't want to school particularly for into angaba good njengobu good, you know. Namanje ngisazama ukunderstand kanjani ukuthi awuyanga esikoleni for impahla designer. Angazi nami kwenzeka kanjani kodwa indlela engibuka ngayo mina mhlambe uma mncane owashiya isipho kumina cause umuntu oyithunga kakhulu yena cause wayesezobula ngisho isikole sokuthunga waseyadlula ke emhlabeni kuyimanje nje khona ingombo yomshado khona ekhaya wagcina ishiyile wayishiyela uma so waseyadlula uma emhlabeni naye waseyadlula so bengidecide ukuthi mhlambe ingangisiza lapho nalapho kwezinye izinto. Yeah, ngathi nje uyena udlala indima enkulu. Yeah. No mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele e-studio. Sicela nje ushiye social handles wakho, ama-social network handles wakho ukuze abantu ekhaya bakwazi ukuxhumana nawo. Umuntu makuthi uthanda uku-order uya-order enambeni yami ka-WhatsApp at 076 972 2162. Kanti ku-Facebook ngiuda Real Saucy Design. Uthi nje Real Saucy Design. Yeah. U-DAH then bese kuba u-RELA bese kuba u-Saucy bese kuba u-designer ono AH ekugcineni. Ubani lo Facebook le? Yeah, iFacebook le. So lenyati iqale ngayo Instagram. Inamba le. Inamba. Sorry. Then bese siza ku-TikTok. Ku-TikTok it's Saucy Fashion Store. Saucy Fashion Store. Yeah. That is TikTok. Yeah, u-TikTok lo. No Instagram. Okwamanje ubungakabibikho. No X. Ngawuzama before yabo ngabuka ukuthi ngazi ukuthi ikhamba kancane so ngabuka ukuthi TikTok yazi ngazi ukuthi uyashesha kakhulu wona ngicele kakhulu kuwona ke bese kuba uFacebook noma ungifonele noma ungiWhatsApp. Nganza kwethu sivala kanjalo ke uhlelo lwe-Durban Network igama ke nguSabelo Ndabase bengihleli noNkululeko uMfokalanga weSaucy Design. Siyacela nganza kwethu uma ngabe u-interested ekuthena kuthungela impahla noma uthenge kwesinye sezitolo zakhe empangeni uzokwazi through lama social handles awashile as well as inamba ye-WhatsApp ophinde futhi ukwazi ukuyifonela. Siyacela ke balandeli be-Durban Network labo abafisa ukuzibona bebahle ukuthi just go in numbers and flood ama-account kaSaucy kaNkululeko niyocela izinto ezinhle izinto ezinuka kahle njengoba nimbona ke lokhu akugqokile ukudesign yena himself yena Msalofu. So siyacela ukuthi officer nje ukubukeka kahle angaxhumana naye. Siphinde sicele futhi nakulabo ama potential sponsors siyacela ukuthi nisondele naye insizwa esasencane efisa ukukhula efisa ukunweba usayizwe business layo i-image ize ifike nakwamanye ama-heights. Siyanicela siyanxusa ukuthi xhasani nangu mfana kulabo abasempangeni osomashishini abasempangeni phezulu eZululand ngale kothukela insizwe ezikhona nangapha eSouth Coast eThekwini. Siyacela ke ngani zakwethu ukuthi nivule izandla nayi insizwa la ifisa ukukhulisa ibusiness layo lokudesigner ishintshe impilo yayo ishintshe impilo zomphakathi zabantu abasasebancane abafuna ukuya phambili. We also appealing to the government institutions ukuthi
nixhase lensizwa lapho la ifaka khona izicelo. Siyacela ke ukuthi nimxhase. Silivala ke kanjalo uhlelo lwe-Durban Network. Siyacela ukuthi nisilandele ngobuningi lapha kwi-social networks. Igama ke nguSabelo Ndabase. Sasihembe.